Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asithi ukubuka esinye isibalo lesinaso sine equipment sinamakhopha amabili. Kuyigwegwe lokuqala sino x plus 3 kuyigwegwe lesibili sino x minus 1 ophethe u5 base siba no dx. Uma sizibuza ukuthi ukuguqula lesi sibalo sethu kakhulukazi leli gwegwe lesibili ux minus 1 ophethe u5 kuthanda ukuba into engaba yinde bebona kanti kungangcono uma sithi njani sisebenzisa lokho esikufundisiwe iu substitution kungangconywana ukuguqula bani ukuguqula u wethu kunokuthi siguqule isibalo ekungathi soba side kakhulu yabona njengaleyo. Asibona ukuthi sizosiqala ngalaphi uma sesibuka ikuphi sokuthatha njengo u. Kungalula uma ngase sithathe igwegwe lesibili njengo u. Kungazwakala kangconywana, ngazwakala kangconywana uma ngase sigoqe elesibili khwapha njengobani njengo u. Ngibhaleke lapha ngithi ke u equal x minus 1 okusala okusho ukuthi ukuseleke du equal dx njengokuthi kuyefana nokuthi ngathi du over dx equal to 1. Ngobani into efanayo nje leyo du equal to dx into eyodwa kuyafana no du divided by dx osipha 1 okufanayo nje. Ungakhathazeki ngiphinda ukukusiza ukuthi ukhumbule. Sino x plus 3 manje ekudinga ukuthi sike siubuke nawo. Akudingi phela ukuthi sithole sesikhohliwe nangokunye okukhona sesibuka u kuphela. Ngizothi ke sisuka siyaphike uma sekunjalo. U plus 1 singawuthathela njengoba sengikubhalelela ukuthi singawuthathela njengokuthi ungu x noma sothi uyi-antiderivative ya x. Okusho ukuthi esikhaleni sika x sesingafaka bani sesingafaka u plus 3 ngaselelo bani manje u ngobani x minus 1 sesithenguba sengu u okusho ukuthi sine u ophethe u5 sibe no du. Asike sesibuke futhi isibalo sethu sibona ukuthi akukho esididanisile mhlambe sisahamba ngendlela ekuyiyo. Asiboneke manje ukuthi sihlanganisa kanjani. U uyafana nokuthi sekungu u plus 4 ono u ophethe u5 du singakhohlwa. Uma sino u plus 4 na ke manje eceleni lapha sino u ophethe u5 engabe kuzosiza uma ukuthi sithi times noma sihlanganise ngoba ingezansi sino u phezulu sihlanganise yabona sisebenza kanjalo. Asibone sisiphunyelwa yini. Singathi u osungu 6 manje na plus 4u ophethe u5 du. Uma sekuka njena ke engabe kuyasondeza ekwenzeni impilo yethu bengconywana nanokuthi isibalo sethu sheshe sisigoqe engabe kuyakwenza lokho. Asibone. Sisuka ku x plus 3 ono x minus 1 ophethe u5 manje sizithola ku u ophethe u6 plus 4u ophethe u5 engabe ngahlanganiseka kanje sithi u ongu 7 over 7 ungasipha u 4u ophethe u6 over 6 okuzwenza ukuthi kube khona ithuba lokuthi kube khona ukususanayo. Asibone ke manje sino u over 7 plus 2 over 3 u6 c khona singasanga kwenza ngo2 over 3 phela u2 over 3 wethu suthathele ekutheni u4 uyangena u2 u6 uyangena u2 kangaki kabili phezulu kathathu ngezansi okushiya nani uma ukuthi isibalo sethu sesibuyele emuva ke manje njengoba kade siyinjalo eqaleni sebenzise bona o x minus 1 kushiya naloko esikusekelayo u x minus 1 over 7 sibe no
2 over 3 x minus 1 uphethe u6 plus c we-constant yethu. Ungabuyela emuva isibalo sakho uyobona ukuthi sokufinyelela endaweni efanayo.